Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Nasi isibalo sethu. Kuthiwa sisixazulule lesibalo sethu. Sisebenzisa noma yiphi indlela esiyifisayo. Asisibukisise kahle isibalo sethu ngaphambi kokuthi sisenze sigxumele kwimpendulo. Isibalo basinjena-ke ngethemba usukwazile ukusibhala phansi nanokuthi usibukisise kahle ukuthi mhlawumbe nawe ungasenza kanjani. Uma isibalo sesinjena-ke singaqala mhlawumbe sithathe lokhu engikudebelele ngezansi sikulethe ngala. Asiguqule lutho, ashintshe lutho njalo ngalesi sibalo senze ukuthi sibe kumugqa owodwa. Sibone ukuthi singasebenza kanjani. Kuzoba -2x kuyafana, 2x minus 2. Sesiyo times-ke manje ngala uyabona ukuthi lokho kuzivulela la ukuthi kumele si times la naloko ngaphakathi. Siba no 2x squared 16x 2 times sibe no 32 2 times 16 plus 3. Siqhubeke 2x squared wethu no 16x 35 32 plus 3 sipho 35. Ngapha kuleli cala sino 2x plus no minus x squared plus 2x minus 2. Uzohamba kusiphepha singathanda ukudivide noma sifake 2x enzansi. Sisale no 2 sidivide ngoba ukuze sibe nesimo esinje. Ngo-8 wethu kuyasusana sino 0 3x squared minus 16x no minus 2x sipho minus 18x 35 no 32 sipho about 37. Sisekela impendulo yethu. Singathatha la ngezansi. Sivule ikhwapha lethu sibone ukuthi 18 wethu minus 4 times 3 no 37. Dibula ngezansi sithi divided by bani? 6. Kuzosisiza kanjani lokho esinako? Calculator yethu ngosisiza kakhulu manje la. $120 4 times 3 times 37 nangu no 18 squared wethu divided by 6 wethu siyafika ekutheni asadluleki kulesibalo. Ngakho singathini no solution. Asazi sixazululeka kanjani noma asinawo akufinyeleki kumphumelo. Asinanxazululo. Uyabona ukuthi soloko sivulile amakhwapha amaningi. Sizamela ukuthi sithole ukuthi sidivide ngani kodwa singafinyeleli. Ngoba nakanjani nje bangisekelile lapha enzansi u0 awukwazi ukulingana no 3x squared minus 18x plus 37 nakanjani. Singaqhubeka ke mhlambe sidwebe igraph yethu. Sidwebe igraph yethu
sizama ukubona ukuthi ngempela lokho esikutholile kade senze lesibalo kuzophuma into enjani uma ngase sifaka kwigraph yethu. Sidwebela lokho esikuthola ngaphezulu lokho ngezansi kuzoba umuqa intaba ngathi ishona ngaphansi ngathi ubheke phezulu. Siphelele isikhala sithi kwehla asizama ukwenza lesibalo singezansi. Y no minus 2x sufika ngaphakathi minus 2x plus 2 senzela ukuthi kube yini kube u-positive. Ncase sengibhale futhi ngivula isikhala ngalapha. Divide ku-x minus 1 squared ngisuselwa kule esikhulu isikhala y equal to ngiyathemba uyathola ngendlela engizama ukwenza ngayo esheshayo. Uyakwazi nokusebenza kanye nami uzama ukuziphendulela ukuthi ngifinyelela kanjani. Mhlambe minus minus khumbula ngakho uzoba ngezansi kasuka la lo line wona ubheke phezulu. Uyabona ukuthi uma sesivekeza nangegraph impela nakhona siphumelwa into yokuthi ayikho into engaxazulula ngayo. There is no solution, ayikho isolution, asikho into esingaxazulula ngayo.